Namuhla ngizokhuluma ngesimo esibuhlungu esibizwa ngokuthi i-trigeminal neuralgia, esaziwa nangokuthi isifo sokuzibulala, ngoba ubuhlungu bukhulu kangangokuthi isiguli sivame ukuba nezifiso zokuzibulala. Kukhona izinketho ezahlukene zokwelapha lesi simo. Ukwelashwa kokuqala kuzoba ngokusebenzisa imithi yomlomo ngendlela yokuzivikela. Uma lokho kungasebenzi noma ubuhlungu bungapheli, sizoya kulokho okubizwa ngokuthi i-radiofrequency ablation ngaphambi kokuba sifike ekusebenzeni. I-radiofrequency ablation iyindlela encane kakhulu ehlaselayo eyenziwa njengenqubo yokunakekela izingane. Kulokho sifaka inalithi eyodwa eceleni komlomo bese siyifaka ku-trigeminal nerve ebangela ubuhlungu. Futhi esikwenzayo ukuthi siqeda i-nerve, sisebenzisa i-radiofrequency ngamazinga okushisa aphezulu okunciphisa ubuhlungu kakhulu. Impumelelo yalokhu ukwelashwa iphezulu kakhulu futhi iyindlela engahlaseli kakhulu. Thina kwa-Apollo eJayanagar senza le ndlela evamile kakhulu